Eshu, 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 eshu. Yeah, all right. Ayiqhawe lami uBig Zulu Nkosi yami. Hey, uNkulunkulu aze alivikele lapho likhona. Aze alivikele kuzo zonke izingozi zomgwaqo. Makuthiwa kule nabangani bakhe avikeleke. Yonke indawo, yonke into ayenzayo iphumelele ngoba leli qhawe lami libenzile ubulungiswa kimi. Lingenzele ubulungiswa ngalendlela ebengacabanganga. Ngenze ithathu yakhe emva kwalapho le tattoo yakhe yangilethela yena mathupha. Ngiyabonga nje loyo musa loyo mukhulu kakhulu, azavikeleke kuyo yonke into, impilo yakhe ibe yinde, azaguga abe yikhehla. Eh hayi bafethu, eh ingane ka Big Zulu le, eh umfana ofana no Sweet Guluva. Nani niyabona inkabi nation eh ila nazo kodwa ziyayihlaba. Danko abantu lo baba ngiyamthanda kakhulu yabona ukuthiwa uBig Zulu. Impatho yakhe, inhlonipho yakhe, kodwa msukeleke uzomuzwa kahle. Hayi inkabi phela le. Kumele ikukhombise ukuthi nayo iyinkaba ithule ngoba ithule. Ya yazini ngiyamthanda ngiyawuthanda umoya loya baba and loya baba ugrand. Kubo bonke abantu aphila nabo nabantu asondelene nabo naye uqobo lakhe babusiseke la bekhona. Hawu, wenkabi yamawusho. Kahle hle emakhaya wagcina nini? Akungitshele nje kahle phela ukuthi kahle hle emakhaya wawugcine nini? Lapho nje impela la uzalwa khona emakhaya wawugcine nini?